Ngitshela ngani mina? Angithi yena utshele wena. Wathi wena tshela mina. Nami ngithi ke tshela yena. Yo, vusimuzi. Awukahle wena, awukahle. Nasikhathi sika yo ba. Mmeli. Imina uvusimuzi lo wasalelwa yifa le apartment eMhlanga. Imaka awungitsheleke njengomuntu owazi umthetho. Uma uzwa kuthiwa khona umuntu ofuna ukukudubula, mase umdubula qala. Ngabe icala lelo? Hayi baphethe. Yo, vusimuzi, bruh. I'm trying to sleep here. Nah, I mean, Ulele njengoba udumise izingebheke phezulu. Mina ngithi uyathandaza. Ulimala ejele nina. So yeah, this thing of me sleeping in a couch, yo, ain't cool no more, yo. I also want to sleep in a bed now. La. Nah. It's Tsapelo. Tsatha iyafana lento utsatha into eyodwa nje. Nah. I find it's Tsapelo, aka King Tsaps. At least call me King Tsaps. You know what I mean? Angeke mina ngibize ngalento. Angeke sibize ngalento. Angeke. Engifuna ukusho la ukuthi wena mncane. Nah. This age thing, yo, ain't gonna work, yo. I also own 20% of this apartment, yo. Wena Thapelo, I think uvusimuzi into azamukisho ukuthi wena umncane ngokomzimba. So uyakwazi ukufitha kusofa. And thina sibakhula ngesifithe lapha kusofa. Ilokho impela ebengithi ngizama ukusho. Ikona lokho akushona. Yabona, especially yena angeke azakwazi ukufitha kusofa. Ibanga. Yini uthi especially mina as if ubukhulu bami special. Ngoba phela ayikho into special ngobukhulu bami. Ngimkhulu nje okunormal. Ayike. Kushabe lokho kumina. You know what? If uvusimuzi engavumi izimkhulu, ngaqhubeka ngisilophe in the couch. Vuma. Imali. Lento isibe kanjani manje ngobukhulu bami? Sekubukhulu bami manje okufanele decide izinto la endlini sekudecide ngomzimba wami. Buka ke manje umzimba wakho. Uzokusiza ukuthi ungalali esofeni. Sawubona mzala njani? Yebo, sawubona mzala. Ya. Wemzala kunento engifuna la ungibhekise kuyona. Sichazelane yona. Okay. Womzala awungitshela. Uma sekuthiwa mina ngima ngale kwenkomo. Ngamoca ungangibona? Angizange ngingakubona mzala. Ungangibona mhlambe ngoba uyazi ukuthi mina osemva kwenkomo noma ungangibona ngoba mhlambe ngithe xaxa kancane kunenkomo. Mzala, umbuzo wakho ngizange. Okay, yazi mzala yeka mzala ngiyabonga. Adjusting that TV volume can be a tricky thing. It's either too loud or too soft, but adjusting those levels can be a delicate art.
ngiyavuma ukuthi ngimkhulu and angineli kahle la sofa. Oh, really? Accepting ukuthi umkhulu is your first step. So all you have to do njengamanje wena is like do something, like really do something. Omeka. Yini usukhuluma ngobukhulu bami manje ngazi ukuthi into ekude le nawe. Engazi ukuthi mina sengiyindlovu ke la endlini. How? Mina into engiyenza ukuthi ngikududuze nje. Since ngiyabona ukuthi level yakho isi like it's see high on top. And unkhulu. Yo. Chill, bro. I used to be a lot myself. Look at this picture, yeah? Wona? Yeah. Hayi hlale kuthiwa abalahla ubuyele dad. Okay, bona wena ayiwabuyiselile dad. So, you know, if you want, I can train you. Ngaba? Yeah, for real. Okay. So yeah, iweight yakho njengamanje it's 160 kg. Ilingana naney'mbuzi eziwu-2, you feel me? But in 3 months time, I'll make sure ukuthi ugcine usilingana nanembuzi eyodwa. You dig? Umfethu awukahle. Awukahle ungifanisa nezimbuzi. Awukahle ngumuntu man. Yes sis. It's cool. I see. I want energy. Awubethu. Angehlile man la. Yo, you need to do this for 30 minutes. Every day for the next 3 months. You feel me? Ngenze lento for 30 minutes. Yes. Zonke insuku. Yeah. Inyanga entathu. Yeah. Umfethu bengaguli phela mina. Awukabe uhlungu khona. Ayikho into ebingisinda kumina. Bebe right. Hayi umfethu phela kanti kusinda la nofuna ukuncipha khona uzofika isicathulweni. Hayi umfethu sala nibe yile queen. Hayi akho ndawo mina. Hayi. You know what? Ngizoqhubeka ngilale kwi-couch because umzimba wami mncane. Nah, man. Siyabonga kakhulu Thapelo. Yeah, siyabonga. Yeah. Siyabonga. And ubusimuzi ngithanda ukuthatha lethuba ukuthi ngixolise izinto engiyishilo ngomzimba wakho nangeweight yakho. Ngiyaxolisa. As long as you fine, Mthazi, yonke into izoba right. Yeah, it's fine. But No but, Thapelo. How? As long as you are fine. Yeah, hi. I'm happy. Let's clean you guys. whoa. Are you sure about that, yo? You know? Yeah. Thapelo, ish. Ngivumele. Ngimbe isandla. Ngiyacela. Ngicela nje nivume. No, Vusimuzi. Eyokulwa sizayivala. And lefanele niyazi ukuthi mina ngiyasleepwalk. Uma kwenzeka ngisleepwalk, ngiyashaya. Uma kwenzeka ukhona engisleepwalk ngimshayayo. Ngiyangibheki.